Siyabingelela sibingelanye sonke sizamnjani enhla nasezantsi laba bengelelayo ama-quality abafana abaphansi kwamaphumulo le kwanto abayikhala amanzi okuwuntetshe nothobelane bafowethu sonithola nawo umsebenzi wethu omushasha okumsebenzi wesithathu isilokhu saqala nje ukuba la endimeni umculo bafowethu siyacela bafowethu niseke endaweni njengo zonke la khona kulalelwa khona umculo wonkana bafowethu sicela futhi nisifollowe emaphejini esinawo ipage nje la ka Facebook siphinde sibe nawo futhi lapha sikhona lapha na TikTok nisifollowa funa lapho futhi niphinde funa futhi nisiphushele bafowethu siyacela niphushe bafowethu ngendlela ukuphushela ngayo ku TikTok siyakujabulela lokho kakhulu bafowethu konke iningane yethu yatholakala konke ama-page esinawo sicela bafowethu ukuthi nabahleli bemicimbi sikhumbule njalo sabafana abancane sishaya ingoma bafowethu sicela lokho enikwenze ngokudlule enikwenze nakulonyaka siyabonga ngakhuluma abantu ngawe abasho kubi ngawe ngakhuluma
ngike ngibuza ukuthi uthando lwami naye laphela kanjani. Ngike ngibuza ukuthi uthando lwami naye laphela kanjani. Ngoba naye seyibona naye. Ngike ngibuza ukuthi uthando lwami naye laphela kanjani. Ngoba naye seyibona naye. Ngike ngibuza ukuthi uthando lwami naye laphela kanjani. Seyibona naye. Ngike ngibuza ukuthi uthando lwami naye laphela kanjani. Ngiyethule ngicabangele ngibuza ukuthi sahlukana kanjani. Ngiyethule ngicabangele ngibuza ukuthi mina nawe sahlukana kanjani. Ngiyethule ngingedwa ngibuza ukuthi mina nawe sahlukana kanjani.